Usuku olukhulu umnakwethu wakaMsiliku, uMacele ubelinde ney'mbali, ubelinde nezipho ngoba yena u-happy ukuwelkhama unumber 5 and uyasho ukuthi hey, before izinto bezingenziwa kahle, so this time uthole isikhathi sokuthi adlale indima yakhe yokuba umamkhulu. Guys, kanti ukuba umamkhulu kunje? Uthi umamkhulu cha wesamke, ungangiboni ngihleka ngize ngibheke phezulu. Kade vele sengamukela ukuthi indaba ye-husband wami nakamakhelwane yinto ekhona ngoba umakasine owakamakhelwane, omunye unkosikazi owakamakhelwane, nawe usuphuma khona la. Kusho ukuthi ushaye i-triangle. Kusho uMacele ekhuluma ngo-husband wakhe etshela uSamkelsisiwe Khwela ukuthi nje ungaboni sengathi ngihleka wena kuze kube kubuhlungu enhlizweni yakho. Ngihleka ukuthi lo baba engishade naye uthi nje ejika ngemoto ebone abantu belaphaya athi nalaphaya ngiyakhona. Guys, kuba umamkhulu konjena kuhamba nenhliziyo ejimile. Hayibo. Kodwa kumamkhulu siyazi ukuthi beselobe egcizelela indaba yamakhelwane ngobani. Hey futhi. Hayi baba yini guys, ithuba malivela soyixoxa eya episode 6 no-episode 7. Isikhathi asiveli kodwa nje sibone ukuthi hayi usesho omunye umakhelwane ukuthi hawu lana kamakhelwane. Yabo usekhomba ngekhanda, wakhomba ka left, wakhomba naka right ngekhanda. Umamkhulu ngimxoxele.